Daily Friday. Singithandani. Sawubona igama lami noSiya Mhlongo, siyakwamukela Ukhozi FM TV. Sibonga kakhulu ukuthi ubukele inhlelo zethu ozithola mawucindezela Ukhozi FM TV uma ukade waqala wathi ukhozifm.co.za. Njalo makulwesithathu ngo11 ohlelweni Jabula Ujule, uLady D usuke hambisana noDr VVO Mkhize ngengosi ebizwa ngokuthi ingono yoMsamo. Namhlanje ke sinethuba eliyingqayizivele ukuthi sixoxe naye uKhabazela. Namhlanje sizobheka uMsamo, siphinde sibheke ngokuthwasa. Ngiyazi ukuthi kuke kwakhulunywa, kodwa mhlambe namhlanje kukhona ukuchazeleka uzokuzwa kahle. Usumbuka eyichaza lento uDokotela uVVO Mkhize. Khabazela, siyathokoza, sawubona. Ngiyathokoza baba ukuthi ngibe nani futhi kuKhozi FM TV. Engangiluzwa ngendaba Selukhona manje, yebo. Khabazela, ngaphambi kokuthi singene kuloko esobe sikhuluma ngakho namhlanje uMsamo nokuthwasa, akusiphe nje mhlambe indlela yokuthi usebenzela kuphi, ngoba ngiyazi ukuthi uminxa miningi, unezincwadi, uphinde usebenze futhi nezikhungo zemfundo ephakeme nasemlambo omunye kanye neminye imikhakha ukuthi iyasebenzisa ulwazi lwakho ukuthi lizongenelela ekutheni kube khona izisombululo ezithile. Ngiyabonga kakhulu siya leli thuba. Ngise Mgungundlovu, anginje ngaphandle kwaseMgungundlovu mawuya ngaseMshwathi, isigodlo umlambo omunye la sikhona. Yiplaza empeleni abadala abenza umhlola banginikeza nje ngakathwasi. Mina ngiyitshela ukuthi banginika iplaza nje kanti iyona ndawo esengiyosebenzela kuyona. Umlambo omunye linomlando leli gama ngoba umlambo umfula. Umlambo omunye abaningi abangalanga kompendle bazokwazi ukuthi indawo elapha yangaseMasangazana lapha phezulu ngasencwadi kwakunomuzi omkhulu, kwakuneplaza lapho lomlungu okuthiwa uWobili. Ukhokho uLuphuzi owenamakhosikazi amathathu ila ayinomuzi khona, efuye inkomo ezazibizwa kuthiwa indlivaliwe, ezazimnyama okuthiwa zazigijima ko-400-500. Umlungu emvumela ukuthi azifuye lezo nkomo. Washiya emhlabeni ke seneminyaka ye-104. So ke ezala umjovo, ngizobala nje ubaba omkhulu enqondeni naye nje, kodwa ngoba namakhosikazi amathathu, kodwa ke mina ngiphuma enzelweni kaMkhulu umjovo wazala amadodana amabili, uVimba noMvimbezeli. So ke mina ngiphuma ke komncane ngebhadi, ngizothi ke noma ngenhlanhla ubaba ke wasuke yena waganwa waphuma, kanti awuphume ekhaya uma ngabe uwugcina. Ubaba omkhulu naye waphuma wavaleka umuzi, wawubawelela ngaphesheya encwadi. Kwahamba safunda senza zonke izinto nani engitheke nami ke sengidlule komsakazweni ey'nkampanini ey'ningi njalo ayisaqhuma iswebhu ke baba, kwathiwa cha, sesikufundisile sokufanele uthathe umsebenzi wokuthi uvuse umlambo omunye. Kodwa umlambo omunye uma uvusa uyovusa ngengcebo entathu. Ingcebo yokuqala kwakuphila abantu kulwamuzi, kudliwa inyama. Owesibili kwakulashwa abantu kulwamuzi ngoba ugogo ukhiliwe nabalozi owelanywa umjovo. Bese kuthi okwesithathu kuba ukuthi buyisa lo wamnotho, the wealth owawuvele ukhona wethu thina samakhehla. Kwenzeka ke lokho. So ngisebenza kakhulu baba ukwelapha, ngibhala izincwadi, kukhona ezophuma nje manje ethi uMsamo ukuphuqwa komlotha okweka 12. Bese kuba ngisebenza nenkampani kakhulu njengoba wazi oUnisa bano African Business Leadership Programs. Ngidila kakhulu nenkampani okuze zifuna ukucaciselwa nokwaziswa ukuthi ngakube le spirituality eshaya abantu, lento egulisa abantu emsebenzini kwenzeka kanjani, singabambisana kanjani particularly kule lizwe laseNingizimu Afrika la sithi khona intando yeningi nenkolo zibekezelelana. Ngisebenzisana kakhulu nama-universities, ne-MOU ne-UKZN, sine-MOU ne-University of Stellenbosch, kune-MOU esizoyisayina ngoJulayi ne-Howard University ese-America. So siyasabalala kakhulu, ngiko-YouTube, ngikhona yonke indawo la ngikhona, la sikhuluma khona. Ngisebenzisana kakhulu nama-radio stations njengoba nje oka-7 lo nyaka kuyingono yoMsamo la Ukhozini. Ukhozi zela qopha umlando salimema lwazosakazela khona emlambo omunye ukuthi nabo ubudlelwana asibushuquze bube buhle, buhambe kanjeya. So ke ngizobala lokho kakhulukazi okuyikona esebenza kakhulu ngakho.
Siyathokoza yize ungemusha emsakazweni. Angimusha emsakazweni ngafe ngo-1981 ngaze ngahamba ngo-1990 mangaphosisi. Yebo. Nakhona-ke kusho kwaseqala lona uhambo. Yebo. Yebo. Khabazela singene kwinkulumo yethu namhlanje. Mhlawumbe ngiqale ngokuthi iy'khathi esiphila kuzo njengoba ku-2022 nje sibona kakhulu ukuthi ngisho bekuthiwa impucuko nenqubekela phambili ngokwekusabalala komhlaba nobuchwepheshe, kodwa kungazuthi abantu baya ngokuya bayayifuna ingonyuluka yemuva labo nokuthi bangobani. Lokhu sikubona kungenelela ey'nhlakeni ey'ningi ezahlukahlukene, kosopolitiki, ngisho nakubantu bey'nkolo mhlampe ezinye singabala ngisho eyobuKrestu. Sibona ngisho mhlampe komabonakude la ebesingaboni khona igama lo-African spirituality, uhlangothi lobu-Afrika ngezinto. Ake sibheke ukuthi mayenzeka lento ihamba ihlukane iphinde ibuyelane kangakanani noMsamo. Kade ngikhuluma nomunye ozakwethu osebenza ngale ngemuva emakhamereni njengamanje, uthi yena uMsamo, ngithi mina hhayi uMsamo. Ake sichaze lento siyidefine nokuthi iphathelene kanjani nomuntu nokuphelela kwakhe nekusasa lakhe naloko kumele ukuthi agcine eyikona ngokomdali. Uyazi Siya, ngibe nenhlanhla mina ngoba ngikhulele emakhaya phaqa. Isintu kuseyisintu, ubuntu kusewubuntu. Ngoba ngizalwe ngo-1956. Ngizobe ngithi 66 ngoSeptember. Ngithe ngikhulele emakhaya isintu ngisibona senzeka, ngilifunda isiko nesintu ngingakufunda encwadini. Ngaphinde nganenhlanhla yokuthi futhi abazali abangikhulisile baba amakhatholika. Ebukhatholikeni ilamasonto okuthiwa ama-conventional churches, lamasonto asabambe isigqi. Ngalezo y'khathi kwakusabelungu abefundisi, kodwa kungaxwaywa okwesintu. Ngase ngixuba-ke lapho. Khona lapho kuloko kwesithathu nganenhlanhla esiyayo ukuthi ngase ngiyafunda kakhulu, ngaya ema-university ngaze ngenza o-masters, MBA, PhD. Kwase kuthi ukugcina sengiphila kule era namhlanje. Manje-ke ukubuyela embuzweni wakho, le era sengiphila kuyona namhlanje yile era manje osuyibheka ukuthi seyishintshe kakhulu kunale yami engakhulela kuyona. Abantu bakithi la usewubona khona ukuthi no, why such a rush in life? It's because of the dynamics and the changes asenzeke empilweni zabo. Uyabona nje, for instance, umfana ongangawe wayetshelwa nje only one message baba ekhaya, kwakuthiwa kuyena wemfana ukhule, uganwe, uvuse umuzi kayihlo. Phelile, ayindaba education. Ukhule, uganwe, uvuse umuzi kayihlo. Ngapha intombazane, hey wena, kofanele uganwe lethi inkomo wena. Kumlapho. Namhlanje ishintshile izinto. Namhlanje uSiya sokufanele uSiya akhule, afunde, mefunda, aganwe, akhumuzi, athenge imoto, aphile impilo. Yakuzwa lokho. Intombazane ngapha akusekho lokho uzotshela ingane yentombazane hey wena lethi inkomo. Nayo sokufanele iphile njengoSiya ikwazi ukuzimela. Uyabona leyona. Manje ngenkathi kwenzeka lezi kwaseqhamuka nenkolo eziningile. Ngenkathi kwenzeka lokhu ukhumbule baba ukuthi nemisebenzi qala bekwazi nje kwaloliwe uyothola umsebenzi. Kwazi ukuthi lapha uyothola umsebenzi bekungekho kwentula. So ke njengoba manje ke sikhula sidlondlobala kwase kushintsha lezo zinto ke manje kwakhona nokuntula nani. Manje abantu saqala isintu ukulahleka base beyahamba emhlabeni labantu esibabiza ngezalukazi namaxhegu, ngoba kunomehluko phakathi kwesalukazi nekhehla nexhegu nogogo. So ke zahamba izalukazi namaxhegu abaphethe ulwazi lonke. Bathe mabehamba yaqala manje nasezikoleni yangafakwa imfundo yokufunda ngesintu sethu sobani nangokuthi thina sobani. Yasegijima ke imfundo ke sageleza njengamanzi. So ke manje sesificakala ke namhlanje noma nami sengiphila la sesificakala nje obushilo ukuthi abantu manje ke sebeyibona lethi nansi sishaya lento. So sesibuyela kanjani kuyona ukuthi no kahle manje ngiyalidinga isiko lami, ngiyakudinga ukuhlaba, kodwa khona into engiphikisayo, ngihlaba kanjani isonto lami lithi, ngihlaba kanjani enkonzweni kuthiwe. Uyibona lento le ngamanye amazwi futhi okwesibili uyaphuma uthi ake ngiyozwa ukukhabazela. Ukukhabazela afika kuphambanisela izinto. Ngike ngasho kwenye ama-articles ami ngiwabhala kwenye lamaphephandaba ukuthi sesiphila ngesintu esibili Siya. Kukhona isintu phaqa sesintu. Bese bakhona isinto esakhiwe yithina, ngicela ukusho nje lokho la ku-TV, esakhiwe yithina abelaphi bendabuko izangoma. Khona isintu nje sezangoma manje.
Isongoke sitshele nje into ovela ubheke eceleni kodwa Nkosi yami lo muntu wenzani. Uthola ukuthi umlanjwana, uyagula, uguliswa ukuthi kufanele ngabe wenzelwa imbeleko. And bese sithi sangoma hamba uyobisa isibongo sika baba wakho. Hamba uyokwenzelwa imbeleko baba wakho. Engabe wenzelwa imbeleko yala ekhaya. Ingoba engazi noma ufuna imdanti nje ezokwenza ukuthi izinto ozozenza zibe ufuna imdanti okuzomngenisela imali omunye akazi. Ungizwe kahle ngithene eqaleni baba. Kunomehluko phakathi komuntu okhulele kwisona isintu phaqa nomuntu ozalelwe elokishini osizwa ngendaba. Namhlanje sinabelaphi abangasazi kwakusazi isintu. Ongazi mangase umbuzo ukuthi awungichazele ngomgcaco wesintu akazi. Yizwe lonto. Namhlanje kade usho laphana eradweni uthi wawazi wena umuntu ethunywa idlozi ukuthi akayothwasa kabani aphinde ayongena esizibeni. Namhlanje kunezangoma eziphikisa lokho ayikho leyo nto. Ngobani? Ngoba sokusetshenzwa imali. Ngikhula mina siya kuyo yonke le ndawo yasempendle ini sasisinye kuphela isangoma sasisemasangazana. Bese bayesodwe sasingaphesha komkhomathi qhaba. Namhlanje baba eMlazi uzongena nje eMlazi zi more than 10,000. Uyayibona le nto le? So ke manje bese uzibuza ukuthi ngempela ingoba kuthwaswe ngeqiniso noma ingoba sokukulangaza noma yini. Kuningi ke siya okulahlekile. Kulahlwa ukuthi abantu bazama manje ukubuyisa izinto zabo kodwa ukuthi bathola abantu abawongqwa ababukwazi babuyisela kuyinkinga lokho. Ngena kweyokuthwasa ngiyazi yona mhlawumbe ezohamba ihlaba umxhele. Yebo. Asichaze umsamo. Ake sichaze umsamo ke manje. Umsamo baba uqala kuwena. Umsamo unento ezu2. Ngizochaza ngaloko okubiza ngesinye physical manifestation. Indlu yesiZulu iround. Nje ubona le tafula. Right? La kulendlu baba kuneziko, kunensimbi. Kunesithumba nje ngapha. Kunesilili sabesilisa, kunesilili sabesifazana. Bese kuthi lapha ya emuva kunendawo physical manifestation eziyenziwa ngonqenqema okuthiwa umsamo. Now, yini kuthiwa umsamo lenda ingoba ila kuxhunywanwa khona namathongo ala ekhaya. Ila kuhlala khona imbiza, ila kuhlala khona imikhonto, ila kuhlala khona yonke into ishiswa impepho konke. Physical manifestation ngithiwa ngizwe indawo. Yebo, mina yabona lo gama nani alifithe khona ukuthi ialtar ngoba ialtar is the place la uyoguqa khona ngithi. Ialtar leya. All right? So ke manje ke bese sibuya ke sesiza kulo wesibili kumsamo. Umsamo wesibili baba uqala nga umsamo wena. Uyabona inkaba lo nayo? Inkaba ibine umbilical cord ebiconnecte kubani? Kuma. Uma okhuleliswe ubani? Ubaba. All right? So the immediate umsamo wakho ubaba wakho noma wakho. The next level yomsamo wakho bani? Iboka mama wakho, neko malume ka mama wakho, iboka baba wakho, neko malume ka baba wakho. Bese kuqhubeka. Ngamanye amazwi ukubopha umsamo yithongo. Abantu bakini abangasekho. Mayethi umuntu kuwena, ayi mfoka Mhlongo, ake uyobheka emsamo. Uchaza ake uyobheka ethongweni ulibo lwakini. Nako ke awuyobheka ulibo lwakini ukuthi olibweni lakini khona into okwenzekile. Angikwenzela isibonelo. Ake senjoba uhleli la wena uma wakho ukukhulise kanzima esebenza emajalidini. Wasala nogogo. Ukhulise ugogo nje naphaqa. Yonke into. Manje uma ususebenza wena waganwa waqeda unezingane. Esiqala umshado wakho ungabi muhle. Uphuma ungene uphuma. Thina zangoma sikutshela lokhu nalokhu kanti uyazi ushawa ubani? Ushawa lo wamuntu owumsamo wakho ubani? Gogo. Lokho uthi ugogo ngakukhulisa usabonge ngani. Okunye futhi okuyi example enhle uthola ukuthi ubaba wakho noma kubazala amantombazana base becela bayinkonzweni asiyeke ke manje ethongo base beyinkonzweni bafike bacela kumfundi kathi ngathola umfana qhamuka umfana usiyahlupheka wena abasaya abazali kumfundisi ukuthi sibongele kumbhenqanga samthola umfana usiyabona umsamo yini manje so umsamo yithongo lakho nawe yingani ngithi nawe ngoba kunokona siya esikwenza thina kodwa okungcolisa ithongo ake ngenze isibonelo njengokukhipha isisu njengo ekuphuphuma kwesisu ungcolise wena njenganokulala nomfelokazi ukulala nomuntu esifazane wakhipha isisu ongcolile yayizwe leyo nto
or wena uyindoda ekhaya ubuze obhadeka kumama ungcolisa ithongo lala ekhaya nelikamama lala ekhaya noma ukudlwengula. So wena manje as umsamo ozongcolisa ini the core of umsamo. So ke umsamo ukukushwabadela nje i-altar lapha ya bese kuba wena nethongo. Ingakho ngeke ngiphike mlento esho ithina belapha ukuthi funa ngizogeza umsamo, funa ngizolapha umsamo. Iba specific. Yini ozoyilapha kusiya emsamo wakhe na? Uma ugeza umsamo, yini loyigezayo? Iba specific. Baxhumana kanjani Khabazela lo obonakala ngeso lenyama physical manifestation wasendlini yakaround nalo owulibo lwakithi noma ekhaya koma lo onokuthi angenze kahle khona ngeke ngungcolise noma khona ngizoloku ngithola inqubekela phambili yezinto ezinhle noma yezibusiso bahlangana kanjani? Yazi wamnandi umbuzo siya kunalento esaphucwa yona amaphupho, dreams. Khona umuntu siya oke athi yazi ngiyasebenza kodwa imali angiyiboni. Kodwa kunale khehle ngilengiliphupha nje. Lengiliphupha. Bese uyaxoxa ekhaya kubaba bathi babakho hayi. Umkhulu wami lo. Manje sokufanele uthime uthi umkhulu ufunani. Uyabona leyo? Sokufanele manje uhambe uye lapha kwi-altar ke manje. Uyoguqa ubuze. Le communication esesaphucwa yona kuyalahleka. Kokwenziwa njalo emandulo. Uthi hayi sokuzosho ubaba wakho ngoba usaphila wena. Cha la mkhulu nangumfana la usiyaka uthi uyavela kuyena ngakhona nokucelayo kuyena sekuzovela mhlawumbe imbuzi sekuzovela mhlawumbe into ethile usuyenza ke kuwena. So ngamanye amazwi leya ndawo yila sikholelwa khona ukuthi bahleli khona, yila sikholelwa khona ukuthi yonke lendlu eyani eyabadala. It is like our holy place and a holy altar. Ngithi yabona yila behleli khona. Ingakho ke nje siya wonke ama rituals siwenzela lapha. Ingakho ke futhi siya uthola ukuthi bathi abantu hayi yakhe indlu yasekhabo ma wakho yakhe yake ayikho leyo nto. Njoba umhlongo wena uma wakho mabani yebo uyabona lapha kwaMhlongo kukhona amathongo amabili la kwaKhanyile nakamhlongo. So ubaba wakho meyempepheni funa afika athi nina bakoMhlongo nabo usibanibani abathophe bese ethi ningabashiya abalingani beni bakoKhanyile ngithi nasi isithebe baba asithule kubaba wakhe. Nasi isithebe baba, nasi isithebe ma, uma esahamba uma ngithi dlana. Njoba nginyonga kaMhlongo la ekhaya uma wami uMakhanyile. Yebo. Lo round usendlini yakwagogo? Cha. Uround baba yindlu yethongo la ekhaya kwagogo. Ungizwe kahle. Ugogo ozala umhlongo. Umhlongo. So akuwona yini amathongo akwaZuma umazuma lawa kulo round. Ngoba phela indlu yakagogo. Cha, imamkhulu asichaze kanje. Seke kuthiwa kagogo isinamhlanje lezi. Lendlu lena yindlu abadala, ikhishi angiqale kanje. Uma umuzi baba yaba nje asithi nje manje uthola isite emakhaya. Indlu yokuqala okufanele uyimise ufuna umise lendlu. Uthi ungayimisa lendlu bese wakha ezinye izindlu amawu. Right. Osekuzolandela lapho sufaka abantu abadala. Ngenkathi ubalanda ekhaya elikhulu baba wakhe kunike ekhaya elikhulu uzobafaka phi? La. Kulendlu kulo round. So ilanguage nje ukuthi kwagogo kodwa ilanguage indlu yabadala. So njobe sebafake la kusho ukuthi usubikile wena umuzi usufakelwe ithongo. Phelile. Bengizoba nomunye umbuzo mhlawumbe sesewusavela ingomso ngoba ikhona nenye ebengiyaye ngizwe ethi indlu yakagogo ugogo ozala umnumzane wala ekhaya ngoba kuzovuswa isibongo. Asibambe kanjani? Hayi ngicela ukuyiphendula. Yebo. Akukho lokho. Yithi ngichazele. Umngakho lapha kwaMhlongo yimapha amagama amabili abizwa ngawo. Ngaphandle kaNkosikazi noMakoti. Umabani isibongo sakubo. Yebo, aphinda abizwa ngaliphi? Ngoyise. Yebo, kusho ukuthini lokho? Kuchaza ukuthi la ekhaya lo nkosikazi uzoba ubani? Uzoba ugogo. So malithi nina nakha indlu kagogo kanjani ngoba ugogo vele ukhona ugogo uyena okwazi ukusebenzisa izibongo ezimbili la. Ugogo uma ngabe uyise kwakumanqa kamatshe wakangcobo. Ugogo kuthiwa usho lapha kwamangcobo kamanqa kamatshe. Ugogo ukhona la. Ungayakha indlu kagogo ngobuthanda kodwa nansi indlu ukhiye. Izwakela ngifuna size singene kuyona kakhulu. Umsamo uyavuselelwa. Ngiyabuza. Uyavuselelwa mhlawumbe makuwukuthi awusekho sezingeni umsamo
kwazi ukungena ebungozini mhlampe ngenxa yemoya emibi noma ngale kokuthi mina ngungcolisile kwenziwa njani baba angiyibeke kanje lento. Ayikho into ekuthiwa uvuselela umsamo, ayikho into ekuthiwa ukwakha umsamo. Awulona ibhilidi ungizwe kade ngithe yini umsamo? Umsamo yithongo, umsamo wena, finish. Yini oyivuselelayo? Mina engakusho ukuthi njengoba senza business management, financial management, car management, nomsamo njalo you manage umsamo, meaning ukuthi ithongo uyaligada. Are you performing good rituals? Uyabonga, uzigadile kwawena. Ngoba abantu abaningi baba ngizokutshela iqiniso, KPA bashawa amathonga kubo. Wempoka Mhlongo ngeke wenze isibonelo. Uyabona uma ngizokwenza kabi bese uhamba uxoxa ukuthi wangenza uVVO, bafowethu uVVO ngangimthemba. Uyasokonakele kumina, sokonakele mina ethongweni emsamo ngamazwi nje ngakhulu. No, angithi wena unethongo. Inyembezi lezo ezehlayo baba. Yingakho ngihlale ngisho ngithi mina ezinye zezinto ezenzeka namhlanje in our country baba amathongo abantu ehlinyembezi. Ukuthi saphuma senza ukuthi nokuthi ngoba sithi silungisa ukuthi nokuthi namhlanje kunje. Ngizolibeka iqiniso nje baba, ngu-MEC noma ngungqongqoshe, naku ngiphethe ibudget, kodwa fanele ngiyokwakha umgwaqo wabantu, ngakho izindlu zabantu, ngiyithathe leyo mali ngokugibela lezi imoto obukhuluma ngazo, ama-special German cars. Angithi, kodwa umuntu abekhala, uze umuntu ethi umuntu le mvula isibhidlizele kanjena kodwa ayiqali sasishilo kodwa kuhulumeni. How do you think those people will live good life? How do you think imsamo yalabo bantu izoba yini? Baba, umsamo yithongo, abantu abaphilayo noma ubani babungamhlukumezi ngoba unoNkulunkulu wakhe, amnika abazali bakhe, kwathiwa kuye nohlonipha uhlelo nonyoka izinsuku zande, labo bazali bayini? Bawumsamo. So ke ayikho into ekuthiwa ukuvuselela umsamo, ayikho into ekuthiwa ukugeza umsamo, ayikho into ekuthiwa ukufaka umsamo, ukufaka abantu abadala. Umsamo usebenzelana kangakanani nomuzi makuthiwa uyaqinisa umuzi, makuthiwa uyakhonkela umuzi, makuthiwa kukhona leyo nto nje ukuthi umuzi umuqine. Umsamo ungenaphi lapho? Baba, njengoba sengishilo, umsamo yithongo abanikazi bomuzi. Umsamo yithongo abanikazi bemoto. Yabo le moto engihamba ngazo, ezamakhehle nezalukwazi, akhona eyodwa eqinisile. Uzoqiniselana ngoba igadwe yibone yabo. Mina mangiphuma ngithi Mkhize sengihamba ngithatha ngihamba. Finish. So kuthiwani imali. Umuzi baba, umuzi uyawakha, ubike, unika abadala. Angithi? Right. Mina ngikhule kunento okuthiwa abafana. Abafana bebekhishwa makudumizu bajikjele bokugada izulu. Nakhona benziwa yinyanga ezakhelwe lokho ezikhethekile. Specialized on that. Uqinisa umuzi, yebo umuzi uyaqiniswa, kodwa hayi noma ubani. Kunenyanga zekhethele eziqinisa umuzi. Hayi lento esiyenzeka namhlanje baba. Noma bantu uqinisa umuzi. Futhi noma ngawuqinisa umuzi emfoka Mhlongo. Uma ithongo selifuna ukushaya lokushaya nawo umuzi uqinile. Ngizokwenzela isibonelo. Insizwa zamatekisi zifaka amabhande la. Ingcwebo ukuthi bangadubuleki. More than 200 mina sengibakhumulisile lawo mabhande abakushayi phela. Bamshaya unebhande bangamshayile. Uyabona uma unethongo eliphilayo mfoka Mhlongo, kufanele ukuthi sithi sihleli kanje erank ukuthi ayibafowethu ngiyabuya feduma inhlamvu. Likususa ithongo. So inkinga yethu baba, si confuse umsamo nemithi. Si confuse umsamo nokuthi uyini. Umsamo abadala bakini abakubhekile siya. Ukuzwe kuthiwa khona umuntu ophume imoto, bathi mabefika amaphoyisa kuthiwa ushonile lo muntu lapha. Uvula uphuma uthinithi. Usindiso ubaba. Bebekuyala, bebekuwonisha bakini. Yeyizwe leyo nto? Yebo, noma uNkulunkulu bekuwonisha. Ukuthi wake up. Yabona? Ngifuna ukungena futhi kancane nje siya kumsamo ngoba ngiyazi abanye bazobuza. Wesiya. Uyabona la kuthina abantu abamnyama. Sisuka kude 1652 kufika belungu. La kithina kukhona olibweni lwethu, kukhona igazi labelungu. Kukhona igazi lababa amakholwa. Kukhona ukuthi wena siya uphupha ikhehla. Ligqoka ijazi liphethe iBhayibheli. Lithi kuwena lekhehla womfana wami, nanku umsebenzi engangikwenza, ngicela ukuthi uqhubeke nalo msebenzi wami. Musa ke bese uqhosha uthi hayi mina ngisebenza ngeBhayibheli mina ngumfundisa nguthinta cha.
kubuya lela khehle lalisebenza ngaleya ndlela lifuna usebenze ngayo thina bese sithi isithunywa akusona isithunywa bese uphupha belungu sithi thina isichitho baqhamuka apha abantu abampofu njengomkhize. It is that blood. Nginondodakazi mina ongathi meqhamuka lana umhlophe qwa ngibona intokazi le qwa ungathi ikhaladi kubuya leliya gazi likagogo wami uMasikhiyane. Ngakho ke sigade la yoMsamo siya masikhuluma ngoMsamo ithongo sigade ukuthi sikhuluma ngabantu ababe obani benjani. Yingakho ke nje ngeke ngithi mina emsamo wakho lapha ethongweni olibweni bheka ukuthi ubani ababekhona beyisima kanjani. Musu umphikisi uSiya methi mina nginele ngikhuleke mina ezami izinto zilunga. Sikhuluma noDr VVO Mkhize waseMlambo omunye unezincwadi uphinde futhi asebenze nezinhlaka eziningi maqondana nezinto zobuAfrika nezikamoya nokuthi nje wona uMsamo uchazeke uphinde futhi nowakho ulunge noma izinto kumele uzenze zenzeke ngendlela. Masibuya sikhuluma ngokuthwasa siyabuya. Igama labo noNhlanhla uMrosary wakabuthelezi Mrosary limarenshas angihambi ngedwa ngihamba noDJ Sigqemeza. Hayi siphombata DJ Sigqemeza njengoba seshela umroza sikhona kuKhozi FM Vuka Africa Breakfast Show. #Ukhozi FM VABS yona ndlela oxhumana ngayo nathi la sithi ezweni sakhile sikhuluma ngezinto ezithinta ezomnotho ezithinta iphakethe lakho. Akucini lapha Mroza sobe sekulethela ke konke lokhu ngolimi lwakho sitholana kanjani ulandele zonke izinto esizishoyo usebenzise hashtag yethu yodumo #Ukhozi FM VABS. Siyakwamukela uKhozi FM TV igama lami noSiya kaMhlongo. Kulesi sigaba sesibili nesokugcina njengoba sikhuluma noDr VVO Mkhize sikhuluma indaba yokuthwasa. Kuyini ukuthwasa okuyikho? Ukuthwasa mhlambe kuwukuthi uzoya esigodlweni uqeqeshwe noma uzongena ngaphansi kwesiziba. Mawungena ngaphansi kwesiziba usukuphi? Usukusemhlabeni noma usukusemanzini? Kusetshenziswa ini? Imoya, inyoka yona isuka inani eyidlalayo makunjalo. Yonke leyo mbuzo sibuza yona njengamanje kuDr VVO Mkhize khabazela yokuthwasa ikakhulukazi ezikhathini zamanje. Angazi kwenzakaleni ikakhulukazi kwi-show business kwezikaqedisa isizungu sibona amaciko amaningi uthola ukuthi ayathwasa. Kumbuza abantu abaningi abayibuza wona ukuthi ngabe lokho kudalwa yini. Kodwa ngaphambi kokuthi sifike lokho kuyini ukuthwasa okuyikhona? Ngiyazi mina emndenini ukhona wakwathwasa komalume. Ngiyazi nje ukuthi wayevela akukhala hayizi kube ngathi uphambanelwa yikhanda uyogijima ibanga elamakhilomitha ngamakhilomitha aze uyongena emzini ongawazi kanti kwagobela wakhe la azofika athwase khona. Ngabe mhlambe kuyahluka ikuphi okuyikona kona? Mkhulu, umuntu omnyama wase-Afrika wayephiwe amandla omoya, wayephiwe ingcebo wealth eyayikade nayo isale kubaba mkhulu balabo abazala lowo muntu. Ngizama ukuchaza ukuthi uma kuthiwa uyathwasa ithongo lisuke lisizama ukubuyisa lokho elaliphila ngakho elalinakho. Ngakho ukuthwasa namhlanje sekubukwa njenganento esabisayo. Kimina sengike ngachaza ukuthi igama elithi ukuthwasa li-irrelevant ngoba sekucatshwa ukuthi usuke uyisangoma. Ukuthwasa okuyikho baba nakho. Ukuthwasa ila umuntu wayevela zace emandulo abemncane agule kube nezibonakalisa azibonayo uyokose ekuseni engekho ebalekile. Bese kuthunyelwa kuthiwa hayi ingane engenela ithi eyalapha ekhaya ozani nizoyibona ngoba sekufika isigijimi sokubikwe nasenkosini nasenduneni. Omunye anyamalale ayongena esizibeni uyobe sekhishwa ngenkomo uyophuma egaxele leyo nhlwathi yamanzi ayothi mayiphuma nayo kokunye ihlinzwe kuphuma amathambo kuyona kwenye inkathi kuphume ishoba ngoba kusuke ngeyona inyoka sokuwumuntu. La ngaphansi la emhlabeni ngapha kunomhlaba la kunomizi eyakhile la. Yingakho lo muntu athi ngingenile ngafike ngaphila. Okwesibili kukhona abakwenza ngamaphupho lokho. Umuntu angene ngaphansi emanzini athi akutshele konke ukusona ukuthi kade kunje kunemizi kwenziwa ukuthi nokuthi basuke bekuthwasisa. Ngakho ukuthwasa kweqiniso baba kwangempela ilokho kwenze ngendlela ezintathu. Ukuqala yilokho ophuma ugijima emzini nomuntu nakhona ufika unika impando eyiyona.
Okwesibili okweqiniso ukuthwasa yilokhu ukuthi ithongo lizenzele lona uzuqede bese likuthuma kumuntu ukuthi akuphothule kumbe lisho kuwena lithi hamba uya kasibani siyosiphothula sesenze konke thina. Okwesithathu yilokho ukuthi uphume uhambe uyongena esizibeni. Umbuzo ukuthi kungani ithongo lingasakwenzi lokho sesizibeni. Baba mase kuthiwa usiya nje manje ungena esizibeni kungagijima ama-helicopter ufuno na izinja bese uyafa. Manje idlozi la time ukuthi asikiyeke lo selikwenza nje qwa. Seliyazi futhi idlozi ukuthi sebaba abaningi onamanga abangasho lokho ayusefile hayi kwasho kwacima kanti kwakulindwa ngoba impilo ngaleso sikhathi yayikwamukela lokho. Ikona ke kuthwasa lo. Lokho ukuthi uSiya abuze kuDr VVO Mkhize ukuthi ngingayothwasaphi ngoba engazi ukuthi kumele ngiyothwasa kona ungakumakela kanjani. Baba angibeke kanjena. Sokukhona umkhuba manje ukuthi athi umuntu wena kufanele uthwase. Fanele ugobela mekuhlolela athi lalela. Fanele abe very analytical. Athi mfana wami kunekhehla noma isalukwazi esasikanje khabonyoko noma kini isona lesi noma ilona elikhehla elikuhluphayo. Leli khehla lalisebenza kanje ilona leli elifuna uthatha umsebenzi walo kodwa okuvelayo njengamanje ukuthi fanele mina ngisenze u1 2 3 bese silideda likhulumela. Hayi ukuthi ngithi mina thwasa noma ngithi mina woza kumina uzothwasa ayikazibe khona leyo. Bese ngibuyela kule ama celebrity yokuthwasa kwawo. Baba ungizule eqaleni ngithi mina uma kwakukhona ikhehla kini elalumvangeli lizobuya ngaleyo ndlela. Baba yini ngingabe uBlack Coffee yini mina ngabe uDJ Sbu indaba Funa sizibuze lokho. Ngamanye amazwi uyabona ngalesikhathi baba sonke kwakukhona izalukwazi amagagu amakhehla amagagu bese libuya leli khehla lesalukwazi sasinontanda kubukwa sesibuya ngobani sesibuya ngoBaby Cele ngiyalinganisa sesingena kuBaby uBaby Cele usengenaphi kuTV usiyodlola kuTV ilesi asalukwazi ngakho ke ama celebrity singawa undermine baba ukuthi wona waboni ukuthi azabe yicelebrity njena ungenwe umuntu othile. Ngamanye amazwi ubuciko art wona waboni ukuthi azabe yicelebrity njena ungenwe umuntu othile. Ngamanye amazwi ubuciko art busondelene kakhulu neziphiwo ezingakwenza ukuthi uthwase. Hayi ukuthi yes angisho njalo kodwa futhi nakhona ukuthwasa kakhona ongenza ngendlela. Ngizoxolisa ukuthi ngeke ngimmenshine lo mntwana. Kodwa kunomntwana bazomkhumbula abayibona interview yakhe odume kakhulu emculweni and she's very successful. Uthi ku-TV usethwase kwaze kwakathathu. Uyazi wathi ehleni nje ku-TV ngiyibukela. Lathizwi wemntanami. Uyabo lo mntwana konke lokuthwasa kuko. Inkinga ukuthi kufanele ukuthi azibize ngegama lakhe bese ezibiza ngami. Mina ngubani? Asangimfonele ngoba ufuna ngigada. Mangimfonela kuzodwa awu VVO ufuna udumo. Mangimfonela uzongikholwa yini? Akukho lokuthwasa. So ubobheka ama-artist aphesheya. Uthola ukuthi uQuincy Jones akuyena uQuincy Jones is a stage name usibanibani ngiyalinganisa. Why? So kithina ke. Angithi abantu efanele? So uyamona uBlack Coffee stage name kodwa unegama lakhe nesibongo bani uMaphumulo ngithi mangaphosi unathi Maphumulo. Uyabona le nto enjalo? So ngamanye amazwi akazokubheka uBlack Coffee lokuthi ngize ngithi uBlack Coffee ngoba ngangimnyama yini. Uyayibona le nto? So ke bese ngizwe ukuthi why uVVO yena engabanga umculo wayenga 8. Uyabona? Uyabona la ekhaya imali ngifuna ukuya lapho angiphunyula. Ngaba umsakazi kodwa khona into eyisimanga. Wazi wahamba ukhansasa emhlabeni esishaya sonke. Till today akakazali ukhansasa. What is it that was in Kansas? Ubani lo owayeyigagu ukhansasa wayedlula amakhehla amakaya amagagu kuthini? So ilento ofuna sibheke mhlawumbe akulingani. Ngakho ama celebrity inkinga yawo nansi ukuthi asuke wona abona ukuthi imimoya yokuthwasa lebangena kanti cha akazibuzi ngize ngoba yicelebrity nje why ingoba kufanele ukuthi ngibheke ubani lo osebenza ngalomzimbo oyimina. Asibambe lapho Khabazela siyiqhuba ngokuzayo sishisa mnandi njalo mningi eminye imibuzo bengisazoba nayo. Asithokoze kakhulu Khabazela bese sicela imininingwane yakho ngaphambi kokuthi sivale. Ngiyabonga kakhulu mntaka baba kulula nje inombolo mabesidinga 087 11 00 555 kanti office egoli 010 007 52
94 noma /5. Dr. VVO Mkhize uzobuya futhi uzwile nawe ukuthi sikhe phezulu nje sithintile. So yamukela imibuzo yakho ungakhohlwa nokuya ey'nkundleni zethu zokuxhumana @ukhozi_FM. UTwitter no-Instagram sikhona futhi Ukhozi FM ku-Facebook. Ungaphuthelwa yilezi iy'nhlelo kanye nezinye kuKhozi FM TV. Igama lami mina noSiya Mhlongo. Asiphinde sibonane ngokuzayo.